What's up? We're back. We're back. We're officially back like we never left. We're back like we never left. On your neck. We're still back like we never left. Next to your sister. I'm not gonna say anything. I don't want to incentivize it. Anyway, sibuye bafethu. Ungizwe. Yeah, mantombazana fell super 16. Yeah, it's round 16. What is it? Top 16. Can't be top 16 World Cup. I think it was it top 16? Well, yeah, but I feel like group stage or something. But yeah. No, sebephumile. Oh, sebephumile. Phumile. Yeah, kwashesha bo. Why ngicelebrate why bengingarasi? In my time. Angababoni babuye airport yes. Hayi. Anyway, asisibo. Awe, sindo. Oh, no nuba. Ukotini kotini levi. Wewe machingwani kotini le. Hey, akawe. Kotini. Hey. Mane, wala mama. Akuli mama Otanzania mama abasondela kithi. Yini lo machingwani. Utanzania mama abasondela kithi. Yebo mina. Ngizimo Mana uyaphila lekhanda bhuti. Mana uyaphila lekhanda. Hawu mfowethu ngicela ngibona ushintsha amabhluku engane zesikole lapha. Uduzwe inkosi emabhinqa mana uyaphila lekhanda bhuti awukutshela abantu. Ngiyaphila wena ushaka machingwani. Abazi ngiyashaya lokho. Hayi ngiyaphila. Hayi asibonga inkosi yaphila sobabili inkosi yami siyaphila. Hayi uma mfowethu ngoba uyakwazi ukudansa khona ubhimba kodwa lawe uyabhola la wawungususa. Ngizimo Mchunu. Lelithoyi. Ulikhipha amabhethi. Ngizimo Mchunu. Oy. Mara mfana wami, uyinkosi ya-lockdown wena, uyona inkosi kalokuja. Uyinkosi ya-lockdown wena. Inkosi yamabhinqa machingwani ngizimo Mchunu. Khohlwa, ngifika. Ngizoshaya le phone ke manje. Shaya le phone. Awuyazi inunu leyo. Mana awuyiveza inunu. Ayisondela inunu leyo. Ngathi unayo. Nayaphinda bekaphinda. 4,000. Ngingathenga imbuzi eziwu4 ngikashe nomelusi. Ngimpola inyanga eziwu3. Akeke. Hola malini. Ngimare inyanga eziwu3. Uthe imbuzi eziwu4. Akeke ziphume. Awu abashona. Uveza isicathulo sikagogo. Ngizimo inkosi yamabhinqa. Mana veza inunu lapho senayo eceleni. Ngihlangogqonqa la umlungu omnyama. Uqonqa. Wengizwe ubiza mina ngenunu kwethu. Wona wabazali kodwa nami ngingaqala ngingangisolo. Abazali. Wengizwe phela wena nothina into eyodwa ukuthi uthina before wena after wakhe. Zigzagile kwanele. Machingwani. Yebo mfowethu mkhonye. Phela lisaka elizithembe kanjena yabona ngabe ibona inkuxa mina eyithembe ngalolu hlobo. Kushana umbale ngawugcina ngiselusa kuthi ubukhwebezana. Hayi. Hey. Yabona umuntu lona umuntu ogibela ithi. Ngafika. Ngifuna ukutshela Ngizwe. Ngizwile ekhuluma ngecoach yami lapha ey'nkundleni zokuxhumana. Ethi coach yami
angazi noma benja yini yakho ithi self-embossed self-embossed ukuthi nje ukufefekile manje manje i-coach estarted Ngoqo kanje shawa isilo samabantu onke into ka 14 grand so ngizala lokho angashayina idish lengwe abuye penalty ufana penalty muyibu hayi faka mona boda skip lesamondo ngingambasada ngamondo awumeshuthe ngomondo hayi ngiyashutha ayenzima lokho uzalwa imbatho ngizwe ngamule ngikhuluma amasimba ngiyabona ubroken bija mahlobo vele vele kahle ayibhuklisha ayithenge nayo sibona omega Ayifihlo nje siyayibona kuyibona izinto Hey, lesikhwame yabiza mahlobo nama-stretch belt mayowafuna stretch belt ngiyayibona mahlobo Umhlanu uthini? ukuthatha kancane mahlobo ukusaba mncane ukhuphe phela asike sithi ukhuphe phela ukhuphe phela mahlobo ngiyabona ukhihlelezi wena wetwa ukhihlelezi betelo khona lungakanani mahlobo ngizwe amagida kanawo analutho mahlobo iwashi mahlobo what sidekile la khona ngathi sidekile washa njalo uyabuza uphela lithile ligama ubhalele laphansi abhale phansi abanye abanenkinga banomona bazongithola ngibhala ngkhona awindawo khona banifuna ngibale lokho ngibale nawe ungizwe lo siyamaphumula nje manje umajazi usithe khona so inyama kabi When every message is an opportunity to build your brand, yeah actually Yebo. Kahle ta. Obani mfana lobumfihla ke ungubani wena? Hayi, ngudala kwaZulu. Ya, khuluma isheshe inkulumo yakhe isheshe ibe nisoka phakathi. Hayi umuzwa wami wodwa ukuthi yini le eyaligijayisa lokhuzana naba ngaka kahle. Angishila ngaze ngibange lutho. Wona ke ingoma nje ngiyangcovana nangokuthana nje. Hayi. Akunjani, khululeka. Hayi ngeke cha. Khona la ibanga. Ngoba manje inkinga waphezezwana kakhulu. Wena unazo inkinga kini, wikini nje asikho inkinga kini. Asikho zokubuza. Sifika kanjani lapho? Inkinga zamsi abantu nje manje. Asikho inkinga kini. Nabafuni uhlala ngqaqala ubusuku nemini. Yabuza phela. Asikho nje. Nasekhona lakho nje wonke into right. Manje ke abayike. Ngusala zokinga qala zakini ke. Before la ayikhana wethu. All right. Kubani wanika la uhle ifoni? Awumdala ngizwe bese Yala phela ikhophi. Ngimboshile khululeka. Asesa sitha. Ngimboshile babana. Ngiyangithanda. Akuthi amadododwa akasekho umuntu esifazane. Abantu bakuthi babhinga asale qabulana kanje. Ngabe njani nje? Qhubeka njalo Shenge. Uthi indoda. Ngithi qhubeka njalo Shenge. Uma Ngushayela mina. Ngithi Ngushayela manje lokuloso wena. Athini manje lo? Ngithi qhubeka njalo Amakhoba. Shenge. Ngushayela mina. Ngithi Ngushayela manje lokuloso wena New York. It's in New York. Ufunda New York wena. Lutho Shenge.
Ubani Awusehotela lokuthi wife ngibona la umbhede wasehotela. Lutho ngibona umbhede wasehotela nombhede wakwami shena. Khohlwa. Uyangidelela ungibiza nangosheke. Uthini Kulame ngibangela khuluma ukuthi kunini ebiza ngosheke. Kunini? Lutho ngibona umbhede wasehotela nombhede wakwami shena. Khohlwa. Uyangidelela ungibiza nangosheke. Uthini khuluma dada khuluma mina nginabalandela abaningakhulu lapha. Khuluma wena unawo nje umngakho kuphela lapha. Enzivala nezibhide khona. Ngithi phusha umsebenzi siyayilandelela. Hayi naso kontabe yami ngiyabonga ngani yakwethu. Sibonge inkosi yamabhinga. Ngiyabonga nami kodwa hayi ngcono ngoba uyawandistand namangcoko ngiyambona ukuthi umuntu amangcoko mina. Bese uzosonto ngisho kumzondelana. Ningisondelana ngisho. Nangu makoti. Wafana. Athi ngoba awuthi hayibo. Awufamba futhi. Baba hayi wemchunu. Uyabonga. Umshayela kunemapholi. Umshayela kunemapholi. Kodwa mfaka amakhoma ngeke. Nami ngimbonile ngeke. Hayi sewayi ngeke. Hayi. Onje. Ngeke wakithi. Hayi wakithi ngeke hayi. Nami ngiqale kathuka. Usabile futhi nokumveza usabile ukumveza. Uvezelani in the first place? Mana ngoniphi sesimvalile lo muntu. Ngumzungu njani uma ngabe iqiniso yiqiniso. Ukejeleni yena. Athi ukeja ngeso mfana. Ukeje ngeso. Shit. Hayi makhoba hayi yenza kahle wakithi. Yenza kahle wakithi hayi. Thathu wesibili. Ulungile. Hayi thathu wesibili sokukhethisa nje wasekwayo sokukhethisa. Hi. Guys, there was Ngizwe funny video compilations. Sibonge ke Bhinqa. Bathi amabhinqa ehlezi eqaplana ziphi intombi. Nale ndaba ukuthi amadoda nizohlangana ko live lele embhedeni nje lethezekile kanje lele embhedeni hayi unomfazi kanti nifuna nembhedeni bese ubukela amadoda hayi madoda ngeke indaba enifanele siyifakele ibuka ayikho lento yenza uthi lo video khona namadoda engene ko live nilele embhedeni la hayi uyifakele ibuka lento. Right, sibonge there was Ngizwe video compilations. Please like, subscribe, and yeah, we'll see you next time, guys. Suggest lapho phansi suggest ama video. So react thina faka lapho. So react. Amavukane iyo yonke sizobona nje sharp. Unga request nama phone number. Hayi wami. Hayi ngijwayele besihlobenanga.